Akuvama umusa, kuvama izibusiso, uphile uphumelele. Igama kuPastor Ngithandile Mfulike. Kukodwa ngiyacela kuwena ukuthi ungumlandeli wale channel ungangifonela kusongoneni singilevudamba kuphela. Ku-comment section ungabhala njengomlandeli ukuze leyo comment mangiyibona bese ngiyisebenzisela ukwenza ivideo. Kodwa wena njengomlandeli thatha le number ungangabazi ukumfonela kusongoneni singilevudamba kuphela. Awungi-WhatsApp-ke awungisendela ama-SMS. Uma ushuthi kukhona ufuna ukubuza comment section uyabingelela noma uyacela akube khona kodwa kwenza okungcono. Orithabile uDmolo Pastor kubheke la ngidlula ibridge ngase ngibona inyoka egrey. Orithabile she was I don't know if is he or she, because orithabile khona orithabile abadoda khona futhi orithabile abesifazane. So Orithabile was crossing a bridge and then she came across a grey snake. Naku singakusho one a grey snake sizoyibheka kwelinye video. La sifocus kwi-bridge, asifocus kwi-blogho. Yini blogho i-bridge, yini bridge blogho in Zulu. One ngokujwayelekile uma uphupha iblogho sesithele nje ngoPaul uhlala khuluma uluwela ngoba lusho ukuthi lindela ukwendlula noma ukuphuma eyinkingeni esuke zikukhungethe. uGenesis 3:1 uGenesis 31 verse 21 wayesebaleka-ke nakho konke onakho wasuka wawela umfula waqonda ngasentabeni yakwaGileyadi. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha iblogho uphawu luhluma oluwela lungasho ukuthi ungalindela nje inqubekela phambili nempumelelo. Kusho ukukhona la ngahle uqhubekele khona ngokwempilo noma uphumelele khona ngokwempilo. Deuteronomy 2 verse 18 wena kuyakwela iAri umkhawulo wakaMowabi. 19 lapho ke ususondela amalungana nabantwana bakwa-Amoni ungabakhathazi ungalwi nabo ngokuba ke angikunika izwe labantwana bakwa-Amoni libe yifa lenu. Lokhu ke ngibanikele lona abantwana bakwaloti libe yifa labo. So 3 kuyenzeka uma uphupha iblogho kube uphawu oluhle nje uma luwela lusho ukuthi kungenzeka empeleni kuba uphawu lubi. Number 3 kuyenzeka uma uphupha uwele umfula uthola ukuthi lapha selikhomba lokuthwebuleka ngoba mhlobo bathakathi bekufisela nje uhambo olubheke kwelamathongo. So ungawela umfula ngoba qhamile uwele lelo blogho, kodwa uma uhamba uye endaweni ongayazi noma uyibona uhamba kodwa endaweni ongazi kodwa bese uyajika futhi ugcina ungasahambanga futhi kungenzeka ikhona into eyimithwebulo noma uhambo olungabuyi ebengenzeka uzolithatha wena kodwa laseliyashesha. Uyabona amakhosi okuqala chapter 2 verse 26 inkosi yathuma yambiza uShimeyi yathi kuye izakhele indlu eJerusalema uhlale khona ungaphumi lapho ukuya ndawo. 37 ngokuba ke mhla uphuma uwela umfudlana iKidroni yazisisa ukuthi uyakufa nokufa. 4 ake sesithi-ke ngokwesintu uphupha iblogho kungaba uphawu luhle uma luwela nje olungabe likhomba ukuthi ngenzeka umuntu kamoya wena njengamanje konke kuhamba kahle ngokukamela. Uma kukhona uhambo likamoya efanele ngabe uyalithatha noma usanda kulithatha ngabe lokuthwasa lokulungisa imimoya njalo njalo. Yabona siyabonga kakhulu-ke besibheka la ukuhamba ngani ngeblogho uwela iblogho ucrossa i-bridge crossing over to the other side. Yabona siyabonga akuvama ubusa kuvama ibusisa. Siweni phansi lamatulu